Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngelinye-ke lamaphupho enilibuze kuma-comment. Ukuphupha isikole, ukuphupha ngesikole usesikoleni noma ngabe wenza ini. Uma unombuzo uyakwazi ukuthatha inamba lapha usibhalele. Izincwadi zamaphupho sezikhona, R400. Ikhona nensipho yobulongo, iyasiza ukugeza idlozi, ukuvula okuvaliwe, iy'nhlahla, ukuthandeka, imisebenzi, ey'ntweni ey'ningi iyasiza, iwu-R100. Bese siba ne-turmeric soap esiza kwi-skin, nayo iwu-150. Kanti-ke namhlanje sikhuluma ngokuphupha isikole. Ngabe-ke khona-ke kubika ukuthini? Ilokho esizokucacisa. Ukuphupha ngesikole noma ukuphupha usesikoleni noma uphupha ufundiswa, ngabe use-primary, ngabe use-high school, ngabe use-varsity, lokho kubika ukuthini? Ngesikhathi esiningi kuyaye kuthiwe-ke kusuke kuyintwaso, kuthiwa hamba uyothwasa noma kusho ukuthi kumele kusamele uqhubeke nokufunda empilweni yakho ukuze uphumelele, ngoba kuyenzeka abanye uthole umuntu uyayivilaphela nje kanti impumelelo yakhe vele ilele lapha ekufundweni, ngoba kunabantu vele impumelelo engaleli ekufundweni. Uthole ukuthi umuntu nje unesiphiwo sakhe, hlampe nje uy'khandela izindlu nje, isiphiwo sakhe yabo. Isiphiwo somuntu awusoze wamphuca sona. Ukuphupha ugqoke ibhayi noma iy'mpahla zesikole, kusho ukuthi kunomoya wedlozi phakathi noma isithunywa. Kungenzeka ukuthi uzoba umthandazi, ukhulekele abantu, ulaphe abantu ngemithi, izinto ey'kanjalo nje, kodwa kunesiphiwo onaso owasiphiwa abantu abadala. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uphuphe usesikoleni uthole iriphothi, ubone ama-results amahle, ujabula nje ukhombisa abantu noma ngithi ukhombisa ekhaya kini. Lokho kusuke kuveza idlozi lakho ukuthi lijabulile, lijabulile ngawe. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi amanye amaphupho ahambisana nesikole kube nelawo. Uphupha usesikoleni ubhala isivivinyo i-exam, uphupha uthisha owayekufundisa, uphupha uthisha ekuchazela okuthile. Uma unombuzo-ke nawe sicela ubuze lapha kwi-comment okanye usilandele ku-YouTube, usilandele ku-TikTok, usilandele ku-Facebook, igama nje liyafana, sichaza amaphupho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a ukuze nizothola ulwazi olanele ngamaphupho. Nisale kahle.